kube ngemlalele lo muntu kube ngemlalele angidani likhohliwe lo daba lolala abafana lo daba lalabafana lolujule kakhulu bafowethu labafana ngiyacabanga ukuthi bakhona abantu ababaphethe labafana futhi abantu abakhulu ba la KZN abaphethe labafana lento yalabafana ihambi yodwa lenziwa labafana ayihambi yodwa ukuthi lento enziwa labafana uthole sekuphuma nokhehlelezi phakathi sekuphuma namaphoyisa iPector ama SAPS ayila ngibone khona lento inkulu lento iyafana nalekudilwa naye eGoli lela ngiyakutshela uyabona fanele nivumeke ukuthi sithi mayiqeda kushaya leli file leli ngoba leli file leli iproject efana nsena ledilwa umkhwanazi lapha eGoli tshela lena lento enzeka lapha eGoli into eyodwa yabona kukhandwa ama-payslip la kukhandwe ama-bank statement kungenwe ema-garage kuthathwe imoto kusala abantu begaxele kubalekwe nemoto ngapha kutshontshwe imoto kwenziwe yonke into kukhishwa ama-double cap ema-garage kukhishwa ama-Raptor kukhishwa ama-Ford Ranger kukhishwa ama-GD6 balekwa nama-truck kwenziwa yonke into la hayi lana kufike ekhulwini zangempela ke la TP yabona mfoko amayiseke naku la ngifike khona ngifike koGabadia ke la into engangoKhet Matlala la hayi lokwenyanga phuma lapho kulawo masisimbe ezinto asikhulume ngalaba yes ngithini asikhulume nje ngalaba lana ke alikho ilunda lase KZN engicathi lizosinda la alikho futhi lana izinja zegame lezi tekwazi ukukhipha imoto egarage lezi noma ngathiwa usebenzi qede khishwe itrack ilahlwe lapha igarage licinge lokhishwe nge-ID yakhe yasetshenzwa lana ke yinkunzi ke la oGabadia la yilezi ekwazi ukukhipha imoto egarage usale wena ipasi lakho uzothiwa lathathwa iquantum ungalazi nalelo quantum kwenziwa yilaba amalunda ke lawa aphila leyo mpilo ke lawa yes manje uyalandelela thiwa hayi imoto impela ikhishwa ngaphandle kwe-payslip la yes umfana la ugaxele yabona makuthiwa wena uthe uyaguqa uyathandazwa vele wayixoba ipipi ngedolo into efanayo lento enze lo mfana hey yabona lento enze lo mfana into efanayo umfana ugaxele ngempela la ubekhala dlinyembezi umfana ekhuluma nami ekseni ugaxele umfana into esiyisebenzile esipetulula lama account na yonke into esiyisebenze ekseni ubungaboni ekseni ayikseni besibambisene kakhulu sasebenza saze sabuya nabo qathatha khona i-account esigcine esifika kuyo yabe edumile yaka Facebook kanti igcwele nokhehlelezi phakathi igcwele amaphoyisa igcwele iPector ayikho ivideo engasavewanga lapha yabona manje I think sengifike kule level whereby nina njengomphakathi manje vela nibhalela i-email nibhalela imadlanga ngishone khona ayikho phela lento ngiyanitshela okungcono velani nibhaleleni imadlanga ngihambe ngiyotestify ayikho lento uyabona la ngifike khona ila ngibone khona ukuthi iKZN inento efanayo lo mfana nje uphila njengoKhet la iKZN futhi ubenze lutho yabona mase siguqulula sibheka yilisela lo mfana wabaleka nemoto engange-GD6 ebaleka nayo lapha eGoli iGD6 abayikhipha ngepasi lomuntu egarage bamenza islima bamlahla ngase-Waterfall sebebaleka kanti vele nase-police station kubonakala ukuthi basacingelwa amanye amacala ngimboneze lapha emzini kaKhehlelezi hawu mangeti lo muntu usemzini kaKhehlelezi lo muntu usesemzini kaKhehlelezi umfana oshaya imoto emagarage nangemzini kaKhehlelezi ubenzani emzini kaKhehlelezi sengiyathoda hayi benokhehlelezi ningakhulu izinto abazenze ndawonye kukhulu kakhulu umbuzo sowuthi nangingayikhipha i-Raptor payslip engenayo kanti yini lenziwayo ayi
uyabona ke manje sengifike kogabhadiya ke bobugebengu. Hayi nina kade ndibe nikhuluma la ngama 5000 cha. Mina sengifike la ekwafika khona General Mkhwanazi manje. Futhi mangiqeda mangiqeda kushaya esikole noma sengihamba emhlabeni ningivumele nonke ngiyobe sengikhululekile. Ngiyobe sengisitholile idlesa ama-cartels ase-KZN. Yiso lesi. Nasi idleke sama-cartels ase-KZN. Yabo, yiso ngqo. Ngakutshela. Uyabona ke la sengithinte idleke esikhulu ke lesi. Lana sengithinta idleke esikhulu. Njengokubona lokho komfana okula yiko kanye lokushaya imoto egarage. Imoto zonke lezi egcwele lama SUV cha ashawe emagarage akusiya wabo nje ngokomthetho. Nanga umfana oyisigebengu esikhulu sase KZN. Uye lo. Into abayenze komunye umfana mfowethu ubekhala dlinye embezi umfana ngalomzuzu umfana wakanene. Inkosi yami ekhala umfana wanene. Lapho usendelwe ngisho kaThotha message bembongisa ngeven iven elingasekho nakuyo. Lelo van awuthi ngizomfaka la nizwe ubufakazi bakho umfana. Ngizomfaka la umfana achazele udaba lakhe. Yaphuthi kunjani? Ngicela ungene ku live wami uzotestify kokugcina yabo uzokhona ukusizakala. Abanye abayikhulu ezinkulu zamaphoyisa bathe bazobe bekhona ntambama. Okay. Awuze mfowethu. Hayi lento yenyanga nenhlambe nikhuluma ngayo leyo yi starter point leyo. Lana mfowethu ubugebengu benziwa ngisho na umama wekhaya. Indodana yonke yenza ubugebengu. Umama ubugebengu abazukulu uthiwa philwa ngayo vele fraud umuzonke. Amantombazana akhona amanye aqashwe emagarage njengo sales person kanti kuzotshontshwa zona imoto zegarage. Kusetshenziswa ngisho ingane zamantombazana ebaleni. Hayi fana ngifike kobunye ubugebengu ke kulokho. Uyabona ke kulokho ngibhekane nenkinga ke yobugebengu ke kulokho. Ngifike ngqo edlekeni esikhulu sobugebengu bala eSouth Africa. Esingangaleso umkhwanazi asivuze salapha kweMadlanga ngiyakutshela. Ngifike kubona ngqo dlibilindi ngangena ngaphakathi. Tshela. Ngqo dlibilindi ngangena ngaphakathi. Yibo bona ke lokho. Hayi kuleke wena ukakezwa usazoyizwela. Lana besihamba esicinga ngoba abathatha imoto yilaba ababili. Abo nanga umfana uzoyichazela. Kodwa nizoluzwa lonke udaba. Soyiphusha ngizoyizwa yonke. Ubulo mfana manje angibambezela ke mina usenzele. Uyangibambezela kakhulu ezenzele. Yebo sengenile kuJabani. Uyangibambezela request phela. Ngifuna ulalele yonke into la. Before ngiqale bengicela amaphoyisa at least awasiqoqeleni uzenzele amaphoyisa. Angazi kanjani but ukuthi nawo amaphoyisa akhona kulolu daba. Sidinga amaphoyisa ngempela kulokho. Amaphoyisa nawo akhona kulolu daba. Yabona kulolu daba sidinga amaphoyisa ngempela hayi lawa a week. Hayi lawa ispam sohlanya week. Sidinga amaphoyisa ngempela manje. Lolu daba li very sensitive sidinga amaphoyisa lawa angempela hayi lamaphoyisa la umcikizo ke la.
sidinga amaphoyisa angempela ke manje hayi lawo umcikizo sidinga lawa ngempela kunjani futhi siyaphila awuthinte nabo bonke abaphathi bakho lapho bathemba abakhulu bengene la ku live belalele ufakele lento zinlink yakhona ngi live nje ku account yami uzofika ushare from yona alright sure. okay kunjani mfethu Yebo siyancenga bhuti Thabani njani? siyaphila awuchaze kwenzakalani wahlangana kanjani nalamadoda kwahanjwa kanjani kwayiwe garage bakufakela kanjani imali kwagcina kuhambe awuchaze nje sonke istory chaza nje everything Ngahamba nabo bangibiza bathi ngiye eBay. Uma ngifika eBay bangithatha bangitshela ukuthi the reason bakuthola kanjani bekubize bethi was a bay bangithola ngokuthi khona umfana owayefikile ezoshiya umuntu waka Bolt owayehamba nge-i10 iHyundai. So ngase ngibuza i-installment sakhona kanti bengumuntu okade nakhoyaneni i-credit score yami ekade ingcono. So wasethi nakhunjani i-credit score yami njobe ithi kanje ucabanga ukuthi nayi inamba akanganginika yona ucabanga ukuthi abafana abangangisiza kwayena ngimazi lo muntu. Kwayena lo muntu awumazi lo muntu wathi mayedropha phambi kwakho ngemoto wakhuluma naye nje uchazwa imoto and then wasiyambuza okay ukusuka kwakho eThekwini uye Richards Bay wawuseThekwini ne ukusuka kwakho eThekwini uye Richards Bay wahamba ngani ngale Bolt oyidriver noma wagibela itekisi hayi ngafakelwa yibona labafana imali yokugibela wagibela itekisi okay asiye deep ke uma ngabe ufika khona eRichards Bay yini yokuqala isteps sokuqala enafike nasenza isteps sokuqala bathi fane ngiyoholiswa sasuka eBay saya eSikhawini bathi fane kuyoholiswani bafaka imali eSikhawini komunye umuzi I think kwafaka kude kwaku 7 kwafaka imali ku-account immediate payment eyaze yangena ngo9 man yafakwa kubani kafaka kude yafakwa kuba yafakwa emndenini wakafaka kude noma yafakwa kuwena direct leyo mali and kwakumalini leyo mali kwaku 35,000 yafakwa intombazane eyayinabo labafana bobabili laba yayifaka phi kwi-account yakho yayifaka kwi-account yami okay from there walalapho wena ngabuya sahamba solala eMerency la ekuhlala khona laba abanye lo ngala nabanye abahlala eMerency lo ngala lo weskipe esimnyama noma muphi hayi lo weskipe esimnyama akekho ngala fanele kusho ukuthi lo weskipe esinjani lo ebhlukwe njani akekho umuntu ekuthiwa ngala njoba abantu bebabili uSiyanda okay all right so manifika kulomuzi lo wena afika kuona nafike nahlala kuona umuzi kubo Siyanda ekseni manivuka what was your next step ekseni uma sivuka ngakusasa hayi kwathiwa akulindwe kwalokhu kuthiwa kuyalindwa kulindwa ibank elizofona ibank elizofonelandi kusho bona bethi kuzo approve yonke nakhonjani izo approve man
ngokulalela yazi mfana wami uyangingizini ubhema insanga manje msuna nje ngoba this thing I want it straightforward. Yeah. Angishoni lena angibhemi mina insanga. Yabo? Umqondo wami mina mawukhuluma ufuneka even nephoyisa lapha phansi nomuntu high official athola into eyisense kulento ikhulumayo. Ayike into okuvele kuvuka ekseni kuthiwa sekulindwe ibhank. You must go into details because this thing is going to put you in prison. Uye into details ukuthi from lapha ekuseni makuvuka. Uma ukuthi kwani makuvuka ekuseni kwayiwa ebank noma ukhona wasebank wayexhumana nani. Fanele ukukhulume lokho. Hayi kwavuka nje ngakusasa ngithi yayilokho itransfer imali kwathiwa angiveze ubuso belokhu beyitransfera wona lo 35 balokhu bewutransfer baze bawuqeda. I think kwaku-9 ekseni wafona kumina uCapitec ungifonela ubuza ukuthi ngi-right yini bathi hayi angutshela ukuthi ngi-right. Wena wathe Capitec right. Yeah bathi angutshela ukuthi ngi-right. Wawuhleli nabo ufona uCapitec. Yeah ngangihleli nabo bebonke. Okay. Uma makusuka lapho waya kuphi? Hey. Kwaku 35,000 noma kwaku 36,000 because ekseni you told us about 36,000. Yeah kwaku 36. Mana mfana wami vula ikamera ngcono manje because vele bakwazi abantu nawo usabi vula lapho vele negebengu ziyakwazi vula lapho. Yabona mfana wami let me just ask you this ubhema insanga? Insanga ngibhemi ngicela ukuyivala. Manje saniswa yini efuseke saniswa yini pho ngoba lento engikubuza ngiyibuza fanele uyiphendule ngoba uzoya ejele wena. Uyiphendule lento engikubuza yona. How angazi uthi indaba ulibela udidiza la udidiza ngoba ngabe ukhuluma into straight ikhona lento okade uyikhulumile ekseni my mind still recall it. Fanele uyikhumbu uyisho njengoba injalo. Yangizwa? Yeah, yona. Mana lo. Mana khuluma ke lapho. Uma uqeda kuthola leyo mali iqeda kufakwa ngale nasuka lapho day 2 na yapi? Akiwa ngandawo kwahlalwa khona lapho. Okay, tell me about i-document enayenza nizobheka eGoli emigrant la nasha khona i-GD6 ukuthi nahamba kanjani kuya khona. Bafika la eThekwini beyabantu abazongilanda okuyiwa eThekwini. Because ngagcina ngibuyile bafika la bezongilanda bangilanda kwathiwa siya eGoli sekuno 15 minutes webhanoyi sebebhookile. Okay. Babhookela abantu abawu3 bona laba abawu2 nami. Kwahanjwa lapha. Manifika lapha eGoli, what happened manifika eGoli? Uma sifika eGoli kwaqale kwalindwa lapha eOR Tambo belokhu bekhuluma nezingcingo bathi balinda abantu base garage kwase kwasuka eOR Tambo kwayiwa kwaHandy. Man, lama phepha nano apply ngawo kaHandy kathi ukhulume ngawo ekseni. Lawo maphepha lawo ayesekhandiwe noma cha? Ayisenziwe yonke into seyihanyisiwe zonke izinto. Yakhandwa ubani because I want that detail but awuyi lapho ngathi uyahlanya la ekhanda lakho ubhema insanga because I want those details. Usiyanda wakhanda nini because I asked you ukuthi kwenzakaleni on the following day but you are busy going around the bush. Yazi ukuthi into ezokwenzeka mnganami. Let me just tell you this. Uzoboshwa and ufahla iminyaka ngale GD6 sika Toyota enahamba. I'm telling you mina ngiyakutshela into enye futhi ezokubopha ile statement esingamanga nisibhale police station amaphoyisa. I'm telling you
ngoba uyabona njengamanje I'm just asking you into straight and ushona le nale manje Ngicela ukuyinakhunja, ngicela ukuyidlowa yeah ikhamera khona amanye ama message engeke ngawathola la. yeka ama message yeka akekho umuntu ozokuthinta njengamanje wonke umuntu uzokusabisa but akekho umuntu ozokuthinta uma ngabe wena ufile trust me believe me bonke nokhehlelezi bayahamba bonke bayafahlwa bonke because uma ke nje kwaposta uMandla Chris ngawe I will know okhehlelezi bonke ngizobalanda bonke don't stress yes unga stress ufika ngqi ngetshe mfana wami ungalibela indoda yesabi nje yangezwa lento yokusaba mawumfana ye mawubona ukuthi awukho safe hamba la police station ngoba ivele ithinto wena vele sobhale ne statement esi wrong ubani okubhalela ama message ethini message Hayi khona omunye okabhala imessage wathi uyabaza ngazi abakephi nakephi. Angibagade bayingozi ayi wona. wangangani pho ne-police station kuyatshela amaphoyisa lo Ngicela ukubuza ubhuti Thabani ugcina uxhumana nakho njani noma umseshi bhuti? umseshi wakhe akayibambanga nje ifoni Hayi ube umuntu ongathi usezoyibamba because ngeke ngamchazela wathi hayi okay use right. okay chaza ngendaba yaseGoldman fika uapply bethi bakwenzela ilokhunji i10 uma ngabe ufika bekwenzela ilokhu ihande i10 kwase kufika iGD6 leli eselifuna uToyota kuwena Ya amaphepha ababewenzile kwase kukhomba ukuthi sebewahambisile baphushile amaphepha phambili sekukhona lawo ukuthi ngoba into nje abangitshela yona bangitshela ukuthi hayi fanele ngivume ukuthi ngisebenza ePinetown as udiesel mechanic fanele ngikuvume lokho wavuma lo nawe hayi impela emva kwalokho wasondela kumina wangithinta lo mfana wangitshela lokho ukuthi hayi angirelax okay right mana uphuma kwemoto egarage iyaphuma lapha the way kade ungitshela ngakhona because I'm coming back to everything that you told me uma ngabe uphuma iphuma imoto egarage unikeza ukhiye what happened from that incident ukhiye awunikwanga mina wanikwa yena lo mfana loya mawunikwa yena lo mfana kwenzakalani wahamba wayongena ngaphambili bangena ngaphambili benosiyanda bathi angene ngemuva mina okay wayishaya imoto waphuma nayo okay yahamba yayoshiya kwelinye ikhaladi elise waterfall yashiya kwelinye ikhaladi elise waterfall yeah okay pho yini into ekutatazelisile yakuse police station ngibese ngithola i-message yakwa Toyota ngoba emva kwalokho ukuthi kade ishiye lapha eWaterford kwathiwa hayi le monto isazobuyela egarage leli khaladi lisebenza khona kwaHandi emva kokuthi ke uma sengibone le message le yona le
eyangibuyisa le bay. Asibhuti wami eMercedes yabo ukuthi uphephe kukwena nokuthi ulimale kukwena. I'll tell you the truth today yabo. Uma ngabe wena unovalo uzolimala. Uma ngabe wena ustrong ukwazi ukukhuluma everything okade vele enzekile neyenzakele izikubekela ukhona igarage lifuna imoto yalo kuwe sokumele uboshwe and everything. Ukuthi usinde uphephe in this thing everything kukwena konke lokho akukho ukuthini uyabona khona ama officials aphezulu engiwacelile ukuthi ezazothangamela udaba lakho bhuti wami yazi. That's why ngithi mina amagama abantu ngiwakhipha like nobody's business ngiyambala ukhehlelezi ngibala obani. The reason I'm doing that it's because akekho osengakulimaza mase kuphathe ngisho amagama okhehlelezi because everyone now knows ukuthi I'm involved in this and everyone has to protect his name yabona. So wena mawunalento yokuthi ngiyasaba ngizokhuluma lokhu ngizokuyeka lokhu leyo nto leyo izoba inkinga wena. The reason why again ngithi vela ube visible is because thina sikhulumi ngama-ghost, sikhuluma ngabantu esesibabeke la aba-visible bakhona la babukele babuza ngibona isithombe sami ngifakeni angibafaki because I don't want them to disturb you or to distract you or to threaten you. You understand? If ever bonke bafile ngathi fanele kubulawa beze kimi, you understand? If ever bafile ngathi bacindezelwa beze kimi, yabona. When it's your turn now, ngoba uthola i-platform to tell the world everything that happened. Even noma kuthiwa ubaleki kulento usazofa at the end of the day. Yabona? It's up to you either uyochoose le prison oyakuyo uyangena uyasho ukuthi bowuphakathi kulento or uyayikhipha kulento ukhuluma iqiniso unike ngisho abelungu iqiniso yonke umuntu umnika iqiniso namaphoyisa wanikeza iqiniso lonke then you are free. Yeah, iqiniso ilona engizama ukulikhuluma futhi ukuthi nje wena kunjani wabhuti Thabani Yeah. nange ngifonela ukati nange ngifonela lo vele lapha Banofonela ukati. ya ilo kade vele lapha lo kade umvezela Ah, relax ungapanic. Vula camera but ungapanic. Sure. Ungapanic mina ngizokutshela into eyodwa bhuti wami ungapanic. Ayikho ingcwele la emhlabeni. Ungapanic. Ungalokothi uyabona lento yokupanic ungayenzi nakancane lento yokupanic. Ngeke uthi usiyanda ungapanic. hayi nangu yena Ungapanic usiyanda umfana omncane ungapanic. Mfana omncane lo. Ayispoil lo ungapanikiso ayispoil. Lo singamgoqa simfonqe simfaka egolweni kama wakhe simkhiphe futhi. Ungapanic. Like lento awusho mfethu mana sofuna ukubhodla ngiyakubona Linda ungapanic wena siyana ngezingqondo Yena usiyanda. Yeah ubani wena Lo seceleni. lo ngapha Yena usiyanda. okay Yeah. Ngena kanjani mina lo la? seceleni Yeah, obiza ngomswengo uyakusho nje lo mjito uthi awukhona ngalolo langa lelo ungazomsabisa Ngena kanjani? ungafiki Usho. yeah but Yazini engiyifunayo la. ungafiki la uphethi lalela Braham ungafiki la uphethi inyoka efile ungafiki la nenyoka efile ungazothusa lo mjita lo awuza ukuthi uzoblocker lo mjita lo from confessor lonke No, anginankinga mina. inyoka efile But mina ungafiki la uphethi inyoka efile asifuna inyoka efile thina ungafiki la nenyoka efile ayosabisa wena fika la nenyoka efile ngasabisa ngenyoka efile mina ngifuna ukusatshe umfana omncane lo iceboy lo asifundi ukusatshiswa iceboy thina because ngiyambona ukuthi ufika ngenqondo yokuthi uzofuna ukukusabisa angifuni mina usatshiswe mayefuna ukukhuluma akhuluma angakusabisi No. Awukanginiki ithuba musuthi ngikhuluma kodwa usuyangikhipha ufike mfethu. ngokuphapha la ufike ngokuphapha Yeah. ngingapha naku uphapha ufike egcwele amahlombe ufike uphapha la phashwa la ngiyakubona ufike uphapha la phashwa la akuyona indawo akuyona inkundla yanyoko la phashwa la mawufika la ufike ube umoya phansi ungafiki sundiza la
Chaza inside lakho le story. Mana kancane, mana lo mjita akutshela ukuthi ukwazelaphi. Mjita umazelaphi lo? Hayi ngimazela eGoli laba ngirobha khona imoto. Kanti awugibelanga nami futhi ibhanoyi bethu. Ngagibela nawe ibhanoyi ya. Ngazele eGoli futhi. Hayi ngikwazele eBay phela wena. Lalela bethu. Musukuzoqamba manga. Mele ukhuluma iqiniso njengoba lenjalo. Wena wafika kuSiyanda nobhuti wakho esidudlo netavern kaMashu. Wathi ufisa uSiyanda eksize ngemoto. Yes, uzonika lo bhuti uzodayisela lo bhuti lo isiqumama sakaMashi imoto. Akunjalo. Wena ububoshiwe wena uyiphumela entweni. Wathi wena ugaxele mfethu ufisa uSiyanda eksize uthola imoto uzoyithatha imoto uyidayisele lo mjida wakho oseThekwini kaMashi noma ikuphi. Man uyikhulumelani into engekho ngoba mina imoto angizoshaya ngayo uBolt uSiyanda uyakwazi lokho. uSiyanda ngameda la. Wena wathi imoto kuSiyanda. Inke uba uSiyanda uzamfona uSiyanda lapho. Wena ukhuluma into ezimbili. Wena wathi kuSiyanda wamfonela wahlanganiswa iMidliman nahlangana kuTikTok kulokhozi nihlanganiswa iMidliman. iMidliman yaseThekwini wahlanganiswa wena noSiyanda. Yanihlanganisa wafonela uSiyanda wayicross iMidliman because iMidliman yayizothola imali mase ungidayisa imoto nini. Lo mfana omncane ikhona iconvo la kuSiyanda. Yes. Mana mina ngangade ngithe ngifuna i10 angithi uyakwazi lokho liphi i10 no wathi wena ufuna iGD6 ufuna ukunikeza lo mjida isiqumama sakaMashi esinamathaveni wazothi sine garage ngathi ngifuna iGD6 mina wena ngathi ngifuna iGD6 garage wahlangana kulo noSiyanda wena ngathi ngifuna iGD6 mina wena veza lesiqumama esasikuthumela kuSiyanda sifuna imoto kuwena esasine garage elokhuzini awusiveze leso siqumama esasikuthumile hayi bo mfethu i-uncle yakho nombale isidudle ehamba ngerange enomkhaba ubale uncle yakhe iveze eyayikuthumile wena kuSiyanda wena umuntu wakhuluma nawo uSiyanda wena umuntu osizoyena uSiyanda mana yayingithumeni liphi i10 mina engangiyolanda inkinga manje awuphendula ngithi mina veza lesiqumama sakaMashi esakuthuma wena ukuthi uze kuSiyanda esasiyimidliman akekho umuntu angithumile mina akekho umuntu angithumile okay mina mengikuveza lokho ukuthi ngangithunyiwe mina uba lo malume wakho nomba ukuthi angizwanga istory umalume wakho wakaMashu engambona nawe wambona owathi yena uzoyithatha imoto kuwena ukazi wakho yes uqambelana manga ngoba nina nangilanda kuyena ngoba sekukhona izinto engayiqondi ngani ukazi wayefunani yena wayezokunika malini ukazi veza manje uthi ukazi wayezokunika malini wayezonika mina ayikho imali oyizonika ubuya nemoto nothi ugazi uzokunikeza malini imali ubuya nemoto ozoyidayisela yena wathi uzonika uSiyanda u30,000 suyazi manje siyamazi sufuna iphola hayi i10 futhi iphola ingena ngaphi lana amfaka uSiyanda la uSiyanda kana uTikTok ukhiphile cause exposele mina ngeke ngikhiphe iTikTok cause wena ungifake endabeni engingangeni kuyona mina uyakwazi nawe lokuthi umuntu wakhuluma nawe uSiyanda wena usufaka mina cause wangibona mina wena umuntu wakhuluma naye nanga umnqalo wakhuluma naye uyena umuntu wakusiza uyena umuntu onama document akho yes mina ngase ngikuzwele senidla imali seniphuza imali buka nayithola imali eGoli seniphuza imali waqala wena manje usifunda lokhamba ngakuzwela mina ngathi uzofika uthini ekhayini wathi wena inkinga mfethu lo mjidi uyangisiza lo mjidi wakaMashi usuyidlile imali eGoli ngoba wayithola imali engayidla wena silimi khona phela ufakazi balokho khona bonke ufakazi lokho imali enayidla noSiyanda eyafakwa uSiyanda wayifaka kuwena uyakwazi nawe lokho yiphi lo mali ayifaka imoto wayenze u100 rand okusuke eKempton Park esevele eselibhukhile ibhanoyi wena awusashiyanga ngewaterfall suwabhukhela ibhanoyi
Kunama-proof nje nibhukha amabhanoyi nina ikhona i-proof wena ubhukhelwa ibhanoyi usuka ngebhanoyi mina nginey'thombe namanje la ushutha wena usemabhanoyini nazi iy'thombe engisendele uSiyanda cela ukuveza lapha ngicela ukuveza ifoni yami la ngizophendula ikhamera yabo webuthabani yabo still usaqhubeka ungijwayela kabi lo ngoba egcineni ungifake enkingeni lo kodwa manje futhi still uzongiqambela manje ayikhona iy'thombe nkunzi ngisacela ungibambela kancane ngimvezele iy'thombe nibalekelani pho nibalekelani uma nguthi lento oyikhuluma iyiyona wena ubalekele uba manje ubalelwe yimina wait ngisacela ukubuka iy'thombe la ubani lo faka abantu la ngazosijwayela amasimbo nagolo likanyoka mana ngikhiphe yonke i-moderator la ngangijwayele nje amasimbo ubani lo faka abantu because angakanika umuntu i-permission yokuthi akufake umuntu olandelayo ngiyacela ama-moderators even noma thi inquza neyithwele ngamakhanda but ngingangijwayela amasimba wena mbhizi xabana kabi nama-moderators bonke uma ngabe ngiyibhizi because angifuni ukudisturbwa webuthabani ngisacela ukumfonela umseshi ngibuye ungamfoneli hlala la hlala nje la ngenze njani mengifuna ukuveza isithombe la sivele la fake manje ku-WhatsApp okay ngicela ungithinta manje ngize kuforwardele manje hayi nayi number yami 072 021 khona lo abathi uSinetemba Mgidi ngicela angene la Sinetemba Mgidi ngena khona lo abathi uSinetemba Mgidi ngena Sinetemba Mgidi uphu Sinetemba Mgidi kancane mana wena njalo ngihlezi ngikhuza lento yakho awume mana ncane awulinde yazi Sinetemba Mgidi NdinguSinetemba Mgidi. okay khuluma Kunjani? uyangibambezela mfethu Uhlela kumakhono yebhuti. Apha. Ndifuma ngaba ndizame ke ndiyicacise kakuhle. Uyaqonda uzondimamela kakuhle andikugqobhi mntakwethu uyaqonda. Into yakho yandiva. Undimama man. vele ngabhlokha nje lokho because ngiyambona ukuthi ufisa ukuduma ngami bonile nje ukuthi ufisa ukuduma ngami I don't want anyone who wants to get fame or any followers through my name no don't like it. It's fine. Sekayishuteka manje. Ngishaya What I can tell you, I know the mind game that is happening here.
and I can see ukuthi everyone's trying to put this guy in the corner, but it's okay. Sure, sengifakile ku-WhatsApp wakho. Iphi Awusivalele i-TV put, sivalele i-TV put. iphi imoto lo ekhipha ngegama lami wena? Wahamba uyidayisa. Yabo bafo, kuze ngikuphendule mina. Cela uveze lo muntu ibhaya lakho leli Wait kancane mfethu, lesi sithombe sakhe ehlele airport. Lokho kunye kwemali, imali esesikhwameni, ihlanganiseni imali esesikhwameni naye. imali ababengitshengisa le usebeyimukelile. Hayi ngeke ngikhombise leyo evidence. Ungangisendeli mina. Hayi lalela khehle la yala wena. Ukhehle lezihleze ephethe lezi imfumba zemali ezefaka nje esikhwameni. Ngeke utshele mina ukuthi lezo thombe lezochaza lo bafika uthatha njengoPopeye wena. Ngithe mina lalela thatha screenshot put thatha screenshot lalela thatha screenshot semali andicheck yakho naye lo mfo Nakaze ngikhulume naye bafo ngizama manje wayekhuluma lalela wena angiyonPopeye phela mina no akekho uPopeye vele phaka street sonke sizinsizwa akekho uPopeye ngeke ufike mina inkinga mina mengiphendula uzongikhipha kwi live yakho lalela awukho uPopeye phaka street uyabona kwanami mina imali ngiyayiphatha ngesikhwama angeke ngifike ngoba naku mhlambe ngifuna ukukhanda istory ngomunye umuntu ngikhiphele imali la lalela ngifuna ungizwe kahle ngithi mina kuwena kunomahluko mangabe umuntu eyiphethe kanje imali ethi nathi imali ngidayisa imoto yabona kube nomehluko noma umuntu engayiphethanga imali isesikhwameni ngeke ngithatha imali esesikhwameni esashuthwa somewhere ngithi leyo mali yalo ngani ngichazeleke futhi ungizwe kodwa ngeke ngikwenze lokho leyo nto le ayikho Uchazele kungizwe kahle mina ngeside lami story yezo ukuze ungizwe kahle lo Polo wafika no bra wakhe umjida weRange angimazi ubani igama yezo bafika kuSiyanda bahlangana egarage yezo lo oyisidudla wanikezwa ibani iGD6 yezo wathi wena umjida uzoyikhokhela wakunikeza imali noSiyanda umjida ukazi wakho no Mubani, I'm not sure about igama lakhe. Okay, ake senze kanjena mfowethu. So nini into eniyibangayo neSiyanda? Okay, mana ke kancane mfowethu. Ake senza lipi iGD6. Likukazi wakhe lo wale Okay, mana ke mfowethu, mana mfowethu. Mana kancane. Uma ngasuka manje la ngikhona. Ngisuke manje. Namaphoyisa ngize kuwena ungangihambisa la likhona khona iGD6. Uyena phela owazi ugazi wakhe mina ngakutshengisa ugazi wakhe ngamlebhela. Mana mfowethu. Ngithi mina wena iGD6 uthe likwisigwili esikamasho angazi noma uthe masho noma kodwa ngathi usho njalo awushonga ukuthi likwisigwili esila eThekwini yes ikwisigwili esilapha eThekwini esugazi wakhe kancane ungadatazeli ungangijala ngihamba nawe kahle ngibambisana nawe yabo uyithathe information yomuntu uyisigwili angithi kusho ukuthi wena usune knowledge ngawe yamazi okay into eyenzeka ngise ngithi namana asivumelani alana kusachazwa siyavumelana siyabambisana okay mina kuwena into engenza ngibe neshow kancane mana nayi ngicabanga emsweni alana awusachazi so uphendula exactly lokhu okumayelana namagama aphuma emlonyeni wakho wena uma identifyile lo muntu wathi uyisigwili sasendawe wayisho nelocation ukuthi wakiphi isection eThekwini so sengithi kuwena lo muntu ukuthathela lapho uthi yena uyisigwili ukuthi umuntu approve njengesigwili umuntu omaziyo loyo oke wambona onayo information ngaye ukuthi lo muntu uyisigwili lo sengithi mina ke wena njengoba usazi lesigwili esikamasho asiyeke lo ophikayo let's try to prove you clean asithi manje sesiyakulesigwili ke manje sakamashu ke sesihamba namaphoyisa ke manje sibamisene siyacela no General Mkhwanazi because uyamazi lo muntu sishona
khona manje siyosilanda lesigwili ukuze kutholakala iveni legarage because iveni kuyacaca ukuthi okay alikajiwe alikho koMaputo alikho ndawo lisesigwilini asishone la esigwilini ungasisayina esigwilini khohlwa ukuthi ugazi wakhe because yena by the way uyaphika lo kodwa wena une information yokuthi isigwili sakaMashu sengithi mina alright sithathe wena uvela uthi sekule sigwili if lesigwili angisithola on your side kuba nenkinga ngoba uyasazi wena lesigwili esiphethe iGD6 yes lo uyaphika sikhohlwa uphikayo asithi lesigwili lesesiphethe iGD6 wena uyasazi awusithatha sishone sekule sigwili if you don't mind ake sihambe nje sekule sigwili with the cops ke sibambisane nawe sekule sigwili mina ngisaba ukuya kusona singaya kule sigwili asingithusi mina isigwili oba nami nayo imali asishone kule sigwili ngoba lesigwili lesi ngicabanga ukuthi unayo understanding yaso uyasazi 100% it's not like sikhuluma ngomuntu ongamazi ngoba uma umchaza ngendlela anemali ngayo imoto ahamba ngayo uyisigwili uzuyasho ukuthi sakaMashu sengithi mina asibambisane kungashift uthi uyigazi kalo lo uyamphika uyena osobe sevume ethi umfowethu lo kodwa lokho bese ngasabaleka kakhulu njengamanje ebalekile uToyota fanele ukuthola imoto yakhe back uToyota ngoba uToyota njengamanje ufuna imoto kulomfo and lo mfo usefana nomuntu oseyirejecta yonke lento sesithola istatement esisha kuwena ukuthi imoto isesigwilini esikaMashu sengithi mina sithatheke manje namaphoyisa sishone lapha kulesigwili saMashu sitshele singafoneli lesigwili ngoba njengoba sifona siyasiphazamisa lesigwili ufika kuso Sofia kuso mina ke bangibiza ngoPutin yes nguPutin nje mina futhi angami na bodyguard ngumfo nje ofree ngumjito ohlangana na ngisho emoli ngisho futhi ngeke kube nanxaki naye sengifuna mina nawe sibambisane ngoba ngiyabona mina ukuthi wena uzane information right inkinga ninobafo nicasukelene ngenxa yenkinga enahlangabezana nazo nindawonye sengithi mina asibambisane because sidinga lesigwili manje namaphoyisa bamba kahle ifoni lapho ndoda yeah yabuya nini imoto eGoli ucela ukuthini yabuya nini imoto eGoli kuleli khalade eyashiywa kulona angikwazi ke lokho mina bafo wena usungangichazela kancane yes wena usungangichazela awukwazi lokho yes okay mana emsengo mana uyaphazamisa uyangidisturb wendoda ephezulu wamswengo uma ngabe ufika lapha egarage mabhekwa ifootage yegarage ngoba igarage namakhamera uma kubonakala ukuthi imoto iphuma egarage ngempela yaphumela ezandleni zakho ungaphika lo noma ungakuvuma ungakuveza nje manje ngiyazi ukuthi ayikho angisho ukuthi mawungakuveza ngiyabuza ngiyazi mina ukuthi ayikho into efaka mina yabo ngisho ubhuti lo ngaphezulu yaphuma bani manje ubani odrive imoto iphuma egarage ubani odrive imoto uyena umuntu odrive imoto uyena umuntu wathambelana manga wena uyena wathi kusiyanda umuntu wakhe yezwa ngeproof mina bafo ngibabhukhela ama-flights ngenza yonke into wathi lo unomuntu wakhe okuwugazi wakhe ozothatha imoto hayi bo uqabelana manga wena ozomnikeza cause babengena imoto yayifuna ilokhuza angazi i-deposit noma ini wathi izofaka ugazi wakhe uqabelana manga unakho njane yafaka omunye usisi leyo mali okuwusisi wakhe angimazi isho ukumazi i-deposit angimazi wakumazi lo muntu ebithi yabafo awukhumbuli wena wathi waze nafonela mina wathi wena ingane zakini seyibanjwa inkunzi so wena uzodinga ishawe ngesalamuzi uzodinga imali njengamanje nginithumelela imali usho kimi efonini wathi uzodinga imali njengamanje nginithumelela imali nini wangithumelela imali wena wangithumelela imali ngathi mina angithi senizodayisa lapho ngeke ngisayithumela imali senizoyidayisa ngithi imoto kugazi wakho wena awukwazi uyisho lento ugazi wami okephi ugazi wami khona ugazi wami oseGoli
Ugazi wakho nanizokwehla nina nize kugazi wakho. Uyabo wena ukleva wena ngithi namanje usabqhuba lokukleva bakho lo. Mana ke Mswengo kunento that is very interesting Mswengo. Yeah. Ngibona la kaNdumandumane uyayazi? Ngiyayazi. Iyangazi Ndumandumane ukuthi usazofonela eceleni iyangazi futhi ngikhonzile. Cishe isazokuthinta eceleni. Akuwena oyilekelela ukuthi ikhiphe iRaptor noma iRaptor ikhiphele. Hayi mina bafake ikhiphi imoto. Oh ngiyabuza ukuthi ayithintekini yona la ngoba ngiyacaca ngathi angiyikhiphi imoto. Ngathi le moto ngoba nalubizo Yabisho manje. Yabona lokho ongaphezulu. Ezengazi ungaze mina Trusiyanda because babefuna imali. Mina ngihlangane story. Manje ungatatazeli. Yabona nje manje mina into engiyithanda mina noma athiwa ubalekile uyepi nakuphi hayi mina ngeke ngibaleke mfethu akube nginqenana mana kancane sengiyakubuza mina ukuthi njengoba lo mjito engenawo nemali iflight yabhukwa uwena ithini lento ukuthi iflight yabhukwa esayidini leni indaba iflight ingabhukwanga uyena ngicela ungikhombisa ama-fees eflight anika wona esinika kanjani baba imali ayikhokha back imali anika yona ngimani ithini sendibhukha nje iflight no mfethu ubafo lo ongaphezulu wayethi kuzodayiswa imoto kumzala wakhe ugazi wakhe then ugazi uzobe sekhokha manje ugazi akamthembi lo ngabe uyamnika namakhumba izinto ayikhala ngazo because ngaze ngamfonela ngathi hawu anisamfonela ngani ugazi wenu nimtshela ukuthi imali ayisekho wathi inkinga ugazi akangithembi ufuna into ukuyibona ngamehlo Dengasebenza imali lapho. Uqambelana manga ngoba lo gazi okhuluma ngaye yilo yena kancane uyabona umswenko uyiletsotsi ongeke uziqonde wangahamba futhi wena vele ungidisturb akaze mafuqa ngempama enganani kodwa mase ngikhuzo ba uvela ungidisturb ngiba nalento yokuthi ngithi ngiyakhuluma vele ungene emlonyeni ungidisturb uyabona ulokhunja uyabona umswenko uyilesigebengu esesigogodile futhi esine-graduation gown ebovu ebukhangeni linda wena khiphe silima ngokhona ukukhuluma kahle ngikhululeke ngoba uyabona umswenko njengamanje is playing a game yokuthi lo mjita nje avele abe on a negative side kodwa umswenko i-information ayibonayo ukuthi i-information eseyimenza ukuthi kube nama-follow up questions kuyona uyaqhela kuyona number 1 umswenko imbuzo umbuzo wodwa I think everyone is thinking ukuthi uthaba namlalela umuntu but I want to show you how deep I was ngibuze umswenko mina iquestion eyodwa ngathi kuyena njengoba uthi lo mfo imoto babezoyidayisa ikhona isithombe noma i-screenshot okusho lokho kuwena wathi nginakho neproof yemali washo kanjalo kumina wathi nginakho neproof yemali ngase ngithi ngicela ukuveza wathi angikwazi uku-uploada isithombe la ngathi thatha inamba yami ungifakele lesithombe lesi usifake ku-WhatsApp wasenda ithombe let me just come clean ithombe lezi niyibone I want to show you ukuthi I have been following him yabona all right mana ngapha ulibra wami ngizoqeda nje I want to show you I was paying attention uma ngabe ngicela ithombe I want to show umphakathi ungiphikise isithombe onginikeze sona nasi ila lo mfo eseflightini khona which is possible because ngihamba nani nizongishutha ngoba kuningi vele siyowenza kodwa ukungishutha ngizongishutha because just in case noma ngathiwa lo mjito wafika egarage wabe sengasanibonga washaya ikhono wabaleka this was your evidence to say bro we know you come back isithombe nje vele kumuntu wonke obenayo endimeni uyashutha uyabona sengizala ekuthenini you promised us isithombe sithi bebephethe imali bangikhombisa imali ngathi mina show
Leyo mali leyo beyiphethe awuzange usikhiphe lesila bephethe khona imali. You brought this one whereby there's no one. There is a bag, there is money we can see, but there is no one here. Wakala wathi kunesigwili osaziyo isigwili sakamashu. Lesigwili isona ebekufanele sizonikezwa le GD6. Lo mjita ungikhombise iproof ye-app yakhe yakaBolt la khona esebenza ngoBolt futhi nala khona umbone be-desperate ukudinga imoto le eyihandile. It's okay, whatever that is happening, it is happening over Islima, man. Angithi lesikuyislima nje esibuye ngathi asifundile. It's happening over Islima nje. Lo mjita uyislima nje. Now sengithi mina sengiyalandelela. Now sesithola okay kunesigwili kanje. Athi umjita kwathi la sengasanithembi khona ngafika nomuntu ekuthiwa ugazi wami. Should naye lo gazi wayezoconfirma lento ukuthi nenzani madoda lezi zinto lezi enzenzayo ziyalunga yini. I'm not sure, but mental mangibele ngihamba ngiyacabanga lo ngiyadigest ukuthi what was the purpose of ulokhunja ugazi efike. But it's okay. Ashone lapho kulesigwili esakamashu. Uma sifika kulesigwili sakamashu sesifike ekugcineni because yonke lenkulumo enixabanisayo sadingeki. Mina sengifuna lamazwi akha lemoto othe isesigwilini sakamashu. Iyona ke into engicabanga ukuthi sizosebenzisana kakhulu. Sizobamisana futhi hayi kancane. Nawe ngendlela ethile, yes, this is still on this platform. Mhlamba u understand, but there are times whereby you'll see ukuthi ayisekufana cooperate ngoba sekuyasetshenzwa manje. Sizoyilanda le moto kulesigwili and isigwili lesi angeke sasithola kulophikayo, but because sine showcase yokuthi wena uyasazisa ngasi isigwili ukuthi sikamashu, you wouldn't know ukuthi lesigwili sikamashu, you wouldn't know ukuthi isigwili esasidinga iGD6, even negama elithi isigwili you wouldn't know about it if lesigwili akusuka umuntu one idea of who is this person. Ukuthi by the way wena ikhona into evidence on your side ethi umazi eyisigwili lo muntu. Mina ke mangibhekene nake nje ngiyanazi nina nibizwa ngamalunda, but it's okay. But sengiza like thenini kungenzeka vele iqala lungumphikwa, I don't mind, but I'm still with this man when he says okay bangishiya bahamba nemoto kanjani, because after that, you know, after this incident of this man, there's someone that came with a case of a Golf 8, Golf 8. I think we allow utabale Golf 8. I think we allow utabale Golf 8. Confess ya baba. Yeah, aliko nje icala olidojayo nine team yakho elimayelana ne Golf 8. Hayi, anginalo icala le Golf 8 mina. Okay, alikho. Ayilutho. Okay, ngoba senginayo inamba yakho ungakhathazeki. I won't bore you, but ngizobambisana now. Hoi. Afe, bangabulawe. Makafe. Ufuna kona ukuphusha negwili zaseThekwini angithi. Yalithi akafa akabulawa ngithi nifuna kona ukuphusha lo dweshileni nale gwili sala eThekwini. That's why nithi akafa abulawe. Ngithi nifuna kona ukuthi niphushe imshikashika. Ile mishikashika ngifuna ukuyiphusha. That's why nithi akafi makabulawa. Ngoba mkhulu kakhulu imshikashika enifunayo. Ayizolunga lento izobuya imoto. Imoto izophuma yona.
Futhi le moto mayiphuma, no one would believe this. Izophuma le moto. Izophuma kakhulu. Izophuma le moto. Ubulungiswa buzoba khona. I'm just challenged by this young man ukuthi uphinda angathuli when it's time to keep quiet. Yena bam overcomer because bambona ukuthi unamalimi and awuhlula ukuchaza yabo bayazi weakness yakhe. But imoto izophuma so bambisana nje sonke umswenko ngizomcontacta naye yonke into. Nayo indaba la bathi I want to check here because lezi ezami sezikhona. Isigwili esine-tavern sibuye ngathi sitholakele laphana kaMashu and senginawo ne-contacting detail yaso. So sithinda khona manje. Hello? I'm good, please. I'm just live and I'm very, very, very busy. Can you please relax? I will talk to you just now. Relax. Ne? Gunale. Otimbo. Ay. Manje ngafaka emagroupini amantombazane ke manje. Ayibuka hleni manje nangi-eda kuma-group lana kudayiswa khona kwenze njani manje? Abaskemiwe bakhanda igroup. Okay, right. Ngisafuna ukubheka lo ekuthune tavern. Okay, kunale picture ekuthiwa nangu Makalindo. Mese kuba uNonkululeko Gcina Mnqayi. I think usisikalindo lona kodwa ngathi okay. Hey Putin, the story is changing. Amanga ayakhohleka kodwa into engiyibonayo une tavern. Okay. Asingene futhi nakule enye. Okay. Songena deep. But I think lento lena to be simple. Fanele very elite. Okay. There are photos that are also coming in as well. Who is this? Thabiso Dlamini. What's happening with the Thabiso Dlamini? Thabiso Dlamini just wrote a comment ethi selivuthiwe uphuthu. So they brought that into my attention with your comment put. Bangifayela nesithombe sakho. Like Thabiso sikanjena, you must just understand us, ne? Uma ngabe uzofaka i-comment la ekhaya into yakho ilethwa kanje. Kuba i-comment yakho lapha phezulu, kube i-account yakho, kube isithombe sakho kanje. Just so you know, early ukuthi angisebenzi mina. We are many here. This company is very surrounded. So uma ngabe wena ubhala, the team that is within the company, just take your comment as it is. Bafake ithombe and your account. So just in case, this is just for your sake ukuthi ukwazi lokho yabona. Yebo. Kunjani buthi? Siyaphila mfowethu, ninjani kodwa Cash? Ngiyaphila bami. Ngampofu lo ngiseNorway ngisebenza eSkepeni mfana ngibonga lo msebenzi owenzayo nje ngithi ngibonge. Hayi kwangathi amathonga noJehova ngakulinda futhi. Hayi ngibona ngathi ungishayela ko America nje. Ngikulive yakho njengamanje futhi ngiyahamba nje ngiseSkepeni manje ngubhekile. Hayi mfana siyabona ukukhulekelwa nathi singakwazi siyathandaza ukuthi Jehova protect him, protect this guy. Wenza umsebenzi odlula amaphoyisa futhi. Wenza umsebenzi odlula abantu abaholelwa ngugovernment mara mina ngizala eZimbabwe futhi. Masora say orushaya isiNdebele. Njaya isiNdebele futhi. Awusizwa qobo ishona. Yeah. Ngiyazi
Ngiyabonga kakhulu bhuti lento yenzayo mfana ngikubukele njengamanje ngikulive yakho khonapha ngithi guys kulo mfana wase-South Africa lo msebenzi awenzayo siyabona baku-threaten abenzani kodwa into iphethe into engaziwa ngumuntu ngoba into iphethe uvikelo languJehova langamathonga kini uyabona umuntu ongayazi into yena ozalayo ngicabanga ukuthi kabayibona abantu lento yenzayo bhuti idlula ama-detector idlula amaloya akwazi ukuqhinja amacala kodwa nje ngithi ngokukalalisele ukuthi uthixo wakulinde lathi lapho esiguqa khona amasithandaza sithi Jehova lindutha bani khona le-South Africa umprotecte uNkulunkulu kuzo zonke izimvunguvungu siyazi bakhona abafisa ukuthi bakujikele phansi kodwa ingilozi kaJehova ihamba nawe bhuti siyabonga kakhulu God bless you mfowethu impilo yakho yonke nje uvikeleke bhuti siyabonga kakhulu bhuti amen. Alright. No, bengimtshela nje uThabisi ukuthi comment yakhe ifike qathatha. Yafika information ayisaba ukufika. Ake sizwe la I thought those words were very important out of the whole storm that I went through. Ubusiseka nje. Thiwa manje uyabusiswa sekuyilesigaba. Fanele ezinye izinto ungasheshe uyireject umamele kuthiwani la. Ya uToyota yena akazama ukunyakaza ngempela. Fanele nimtheke uToyota. uToyota owes me million. Toyota. Yabona uToyota fanele ngivume uToyota esondele eduzane Toyota ngoba lento engenzayo into engabe bona bayasenzela but mina ngiyampushela njengamanje uToyota. So uToyota must come forward. Asho ukuthi uyayixhasa manje ichannel yethu because this is just too much. Ukumvundululela the file of where your car went. Ayi, akuyonto encane le. Ungcono akavele ngibambe ngesandla kule company uToyota. Mase simtshela uToyota ukuthi ungalibela usibiza usishutha usibrenda ngoba laba sebeyongimaka ngayo. Le moto yakhe sibe price. Ungayipendi. Angifuni ipende ngoba uToyota usuka bhayiza usoyibhale ngamagama amakhulu athi Putin. Hawu ngeke idlule robotini enjalo. Ngeke idlule elogunjeni idlule robotini enjalo. No nina manifuna uToyota ngisponsor fanele nina nambe nibe neqiniso njoba niba 4700 niyo commenta ngale kuToyota ukuthi Toyota acknowledge this man. Toyota acknowledge this. Uma ngabe nenze kanjalo uToyota yena uzongifonela bangibuza imibuzo ngibaphendule bese benginika ke imoto. Ngeke uToyota vele nginike imoto mangabe nina ningakhomenti khona. Fanele nina niyo commenta khona nibale igama lami go Facebook Thabani Bongani Hlatshwa Thabani Bongani Hlatshwa. uToyota uzobuza uthi what's so special about this person asondele eduzane anginingi ngoba uzobe seyangibuza bese ngimtshela no even lakho lilapha kamasha esigwilini ashoneni khona. Yabona manje lento isilula for wonke ama investigators njengamaye kufanele ngifonele igarage laseMidrand ngimamisane nomphathi wakhona sizama ukucinga le moto siyithole sonke. After the discovery of this car, I know ukuthi they are going to trust in my processes. So they will find me. Immediately they will find me. They won't have troubles to find me. Indoda yake iba eskwili kanje empilweni. Hayi lo doti ninoshoyo nithi kanjani cha. Yeah. Indoda iphama kanjena empilweni. But kuzolunga ningakhathazeki. What I'm going to say is that sizobamisana nalomjita ngoba sengimtholile. Unfortunately during the day wonke umuntu bekadlala eshona le but sobamisana ngoba sengimtholile. Sengilana ke manje. Dr. Three Ways nangu umjita la unebhodwe lemali nelokhunja ne suitcase lemali. Lo mjita ushaya isalukazi esidala u25,000 ethi uzosikhandela imali esheshayo. Washaya isalukazi u25,000. Salukazi sishawa uyena u25,000. Salukazi esina 76 washa 25,000 eshayile Piet Retief lapha kulomfula shotha kuyivido. Ethe uzosikhandela ibhodwe lemali salukazi. Salukazi samthemba sathi awumadoda nangu umfana engathi ukhuluma ngemali. Kanti ugogo
weyilimazi umuntu omdala. Ngifonele lensizwe vele ithi kimi hayi ungahlupheki hlatshwayo. Ngizoyikhokha imali yesalukwazi. Quickly avele enyamalala lensizwe. Ikade ithe kimi ya drive magcineni qwi yenyamalala lensizwe. Bese kuzoba ilo omunye olandelayo. The very same gogo wanikezwa lo muthi lo unikezwa ilo baba lo. Lo baba igama lakhe ubiza ngodokotela bani? Dokotela mabani uthi ngibhekela but umathenjwa noma yini lento le uthi ngibhekela. Nazo lezi zinto ningi la eSouth Africa. Yabona kufike kube u2+2 kube yiyo le gang be careful. Udokotela Mahoho. Udokotela Mahoho Mathenjwa. Ulapha ka TikTok. Uye lo. Washaya isalukwazi 46,000. Washaya isalukwazi 46,000 ethe uzosiza kulo 46,000 unikeza umuntu omdala lokho. Bayaphela ogogweni la ka TikTok mina ngiyantshela. Ugogo ungena isibhedlela uyaphuma, ungena isibhedlela uyaphuma. Uye lo. So nibe careful. Uye lo i-account yakhe yaka TikTok, inamba zakhe shaya isalukwazi esidala 46,000. Inzima lento. Yabona umsebenzi wami awunganga abafana. Khulu kakhulu. Mkhulu kakhulu umsebenzi wami. Kunabafana la. Let me just come here. Kunomfana betshontsha imoto la KZN. And by crew labantu ekushayina imoto. Khona lo abathi umhlanga oqhamuke eMaputo. Bekufike kushawe ama-twin cab la KZN, ama-van, ama-Wrangler, ama-Raptor, iyo yonke into. Mayeshawa bese eqiswa kanje ngolokhu ngojozini azawuphumela ngale koMaputo ahambe la eSouth Africa. Ethathwa yilo mfana bathi umhlanga. Only to find ukuthi kule matter yomhlanga bekhona lo mfana bathi uHlophe phakathi. Because uHlophe has been inside this candidate for so many years. UHlophe lo wangibuyela nale information yothi oMabalengwe bambulala kanjani umuntu eCape Town. So this thing is very deep. This thing is deeper than you think. That's why ngithi mina kini be careful because kwanaye umhlanga lo engikhuluma ngaye mana ngimveza umhlanga. Umhlanga lo engikhuluma ngaye they killed umuntu wesifazane wentombazane. I don't think lapha kubo bamthola lo mntwana from Rustenburg because wabulawa umhlanga emva ukuthi bemthathela u700 and something. I think kwaku 750,000. This matter was confessed by uHlophe to me. Yabo lo muntu lo wesifazane bambulala nje baqeda kumbamba inkunzi la eMgedeni esiphingo. Yila khona bebefike bebeke lo muntu ekuthiwa umdlalo sengale komgede akhulumisa komkhofu. Then mase bethatha imali zabantu ngomuntu okhulumisa komkhofu because nabo Mabalengwe lo mjika lo wase Absa babemsekhona lapha eMgedeni wasesiphingo. Before Mabalengwe xoshwe la ngizothiwa wawahlala ngakubula xoshwa khona because le ilamu vele khona. Mabalengwe khonda abamkhomba kwe before axoshwe. I don't know that place. But let me just put these pictures here so that you can know these people that I'm talking about. Aningiphendla isithombe sikaHlophe kuyaphuthu. Ngifuna ukubeka umhlanga the one that I'm talking about, uDr Mhlanga. Ngizonibekela nje la. Nizombona uDr Mhlanga. Ilo. Umfana nje sasemncane umhlanga. Used to take ama twin cap like KZN
ama twin cap ashonele lawa beshawa la KZN eshawo yena uhlobo eshawo yena umhlanga nanga umhlanga. Umhlanga is fake. It's not even a traditional healer. But he chose this career because he knows ukuthi la eSouth Africa nonke ni domkop nithanda izinto ezisheshayo nithanda izinto ezingamanga what. This boy used to steal ama twin capper like KZN and was well protected by abantu even taxi industry la eKZN. Abanye baphethe ngisho ama security guards bala eKZN bahlonishwa bathulela iqo bagadwa bebesebenza naye lo mfana lo ukhambisa imoto le eMaputo. The very same boy owabulala intombazane yase Rustenburg. Usiqedile ePhongolo namaphoyisa uconnection wabo. Thank you. Someone is commenting. Uyaphakama. I'm not here to just touch these little boys only. Even their bosses. Even their bosses. I'll show you umhla ulokhunja. I'll show you uhlophe. Hlophe also work as a VIP protection. Beprotecta abantu abakhulu la eThekwini. Uyeke lo owaqala ukwenza inkunzi noMabalengwe this boy. Naye wahamba esetshontsha iveni kaNdonga zamanzi. Akagcini nje ngokuthi batshontshela abantu. This thing ngathi si happy because even where they are, leli event lelo libona la, event lelo libone la, walitshontsha same day liphume egarage with his friends. And then they disappeared, all of them. Event leli, balitshontsha same day liphume egarage. But it's okay. It's okay. It's okay. Yini lo yakhaya wena? Kaze ngajula uma ngivule i-aircon ngikuthola ngisasi. Anavuleleni isiphi isitelo okungcono? Hey ngoba lento yenisa ngisayizwa kahle. Athi sekufuna isitela manje. Phela vele sengigubuke kakhulu sekufaka ngemachobeni. Sefaka ngemachobeni. Yini lo yakhaya wena? Sengigubuke kakhulu. Sefaka ngemachobeni manje. Sengigubuke kakhulu. Sekufake ngemachobeni. Nemali nginayo bo. Ilunde elincane. Ilunde elincane lazi ilunde elincane ilunda. Kodwa kulilunda kodwa hey kuncane makubhekwa nje. Kuncane kodwa hey kuyilunda. Nabafisa uphuthu lwalo eyinkinga imali. Ilunda leli lingaveli thume bona. Libanike igalofu masinya abafana bethathe igalofu liphume kubo. Yabona? This guy, this one that I'm going to post here. This one. This guy lo mjita lo mjita lo. Nangu omunye.
This one. Ubaleka nemali engango 83,000 la eThekwini. Umfazi wakhe ethi usebenza la kukhishwa khona ama license elikhwa. La eThekwini. Ubaleka nemali elinganiselwa ku 82,000 ethe uzokhanda uthango lokwebiya lapha khona ne driveway. Waqede nje wakhanda islepnyana esincane wanyamalala nemali wabaleka. This guy and njengoba ebalekile nje ucashile nje la acashe khona ucathi ngeke azatholakala. Ubaleka nje ukubaleka. I'm coming with so many. Baningi engiza nabo. Uyamazi nangu omunye ethi I know him. 83,000 abaleka now, there is proof. Le phansi wabaleka naleyo mali 83,000. There is evidence. And then there is this guy osebenza ka transport. This one. Sebenza ka Department of Transport. Igama lakhe uThabani wakagina Isibongo. Sebenza Pietermaritzburg ka Department of Transport. Udla phansi uyabaleka ubaleka nemali elinganiselwa ku 40,000. Wayithatha kumuntu wesifazane eyiboleka ethi Department of Transport umnikeza iproject but imoto zakhona asina diesel. Ucela emfakele udiesel. Wamfayela udiesel ka 40,000. Ewubolekile ethi wenza iproject but mangabe iqeda bhatala nje le project uzobe seyakhokha back. Then he decided to disappear with that money. Wabaleka vudu no 40,000. Wathola incwadi zasecourt. Wanga accepta lo amaphoyisa watshela manga wathi uyabuya ngomhla 10 akekho. Uyena lo. Ube ngihlohla ngencwadi zabameli ngabahleka nje ngathi hawu. Waye ngavele ehlohla ezokukhokha. Ngoba lezi abameli angeke sebenze la kimi. Fane vele lethe lezi zokukhokha imali. Hayi lokhu abameli laba bathusayo kuthiwa defamation of character. Fusek ngaba upost phela isithombe sakho ku social media uyidefamate ngokwakho. Nini defamation of character dada niyazi ngoba umuntu okudefamateayo ilo ongakusiza ngalutho. Lokuthi ikhokha akudefamate lo muntu. Uyakunika nje instruction bhadala imali yomuntu. So defamatiwe thiwa nje bhadala imali yomuntu finish. Wena mawubona ukuthi mhlambe kuyakunyisa lo bhadala imali yomuntu Thabane Gina uyena lo. Imlanda nje 99. Akhokhe imali yabantu 40,000. Tshela ngabameli bameli bani bona labo. Keep imali yabantu mkhwenyana. Yes, imali yabantu ayiphumi. Phethe isitabane sase Zimbabwe esibaleka nemali elinganiselwa even above 70,000. Siyabaleka nje. Adlala kanjani ngithi masora sithi ndephu ngithi angazi masenza kanje isitabane sase Zimbabwe. So isitabane sase Zimbabwe senza ifraud yamaphepha asuke esusa abantu la ebasa ko German esusa abantu la ebasa go Newlands go New York go banibani. So amaphepha ifraud adlulisane airport enziwa yilo la eSouth Africa. Uma ngabe nje amaphoyisa ebuza ukuthi hawu labantu baqualify kanjani ngale mabefika ngale besendelana ama threat messages mase be apply asylum. That's how the process go. Ngale mabefika bafika noma utshelo to i-passport yakhe ifake toilet uyiflash kwi-flight. Uyilahla i-passport mawufika phambili awusena passport awazi ukuthi uqhamuka kuliphizo bese bekufaka ejele uhlale for 6 months ugcina uapply asylum bekunikezela. Baningi ke abafika le ngaphesheya abasengakwazi ukubuya ngapha because sebenama asylum but the person that is responsible for that in Johannesburg is this one.
Uma ngabe ufuna nje ukuyaphesheya, they pay this one 76,000 udla nawo phansi yabaleka. Basathi kuyabuzwa thiwa undoda kanti wenze njani kanti? Ndoda kanti wenze njani? Zihamba ingane zabantu ziyoba omahosha le ko New York, le ko UK. Abangababona behle nje UK baphipha ihlama ngizogoga ayikho into ethini. Ogogo bayahuda bona bayathatha baqoqa. Yes. Yes, this guy. That is what he do for a living. Owase Zimbabwe, but usuka le Zimbabwe wenze fraud, egoli ne-corruption. Suka le Zimbabwe, but he's busy punching papers for abantu angabonakala. Akhanda ama-visa nge-computer, awahambise airport. I don't know how they are not verifying this in airport. Ukuthi bebone ukuthi this thing is edited. Because nalabe bhaliselana khona i-visa, they can't recognize ukuthi le bank statement i-editiwe le. Ngoba they edit ama-bank statement ukuze bebuke ngathi kwamanye amazwe ba-afforda. Kanti they just went there broke. Bafe begeza ogogo ihlama phambili. All of them ababone ngathi bayasebenza kahle phesheya. I'm in America. Asuka bahlusula ihlama laba le. Noma athiwa ngixeyo na ngisoze ngisula amasimba omlungu. Shintsha ugogo iphampas. I mean, you crazy, you don't know. Hey, lapho usula ihlama. Busy nje usula ihlama ayikho into etheni. But it's okay. We do many things for living, but living is not doing everything with us. Living is demanding from us, yet us we sacrifice everything for a living. Hey, kodwa mfana, sengasazi silungu Sinzima. ngiyazama. So ngasho manje ukuthi ekhaya khona amakhumbi. Sesikhona. Ubani omunye somthatha simbeke la phezulu. Kwakhehlelezi. Kwamzo. Sithi ngasho nokuthi ekhaya khona amakhumbi. Asikhohliwe. Asikulibele indaba ezitha. Asikhohliwe thina uthi sibulawe. By the way, ngiyafisa mina uMadladla engathi angaxola kule nkinga owayixoxa kubantu abasondelene nawe ukuthi uMadladla walala nomfowabo. I wish uma wakhe angaxola kuleyo nto because mhlambe ngabe umalumakho uba namandla okukhuza ukuthi Mfundo yeka ukusukela abantu ko TikTok mfana ka Omothoso iyeke lento. But ngesimo sokuthi awumameli, that's why now today this file of your mother sleeping with your uncle, I have to address it now because it has been a secret between people that lived with you. But ngesimo sokuthi awungihloniphanga kwaze kwaba isekugcineni, I'm taking out the file and I'm coming for you my boy. Mina ngeke ngiyeke ngoba wena usungiyekile. Ngizokuyeka ngoba nami sengidelile ukuthi indlela okukhulume ngayo nami ngikhulumile ngayo. Wena ubuthi angife, mina kungcono mina. Ngiyashaya nje. Hayi ukuthi ngithifa. Mina ngeke ngithifa, ngiyashaya nje. Yabona? Ngiyashaya, mina into engayenza ngeke ngikwenzele uphuthu, igalofu nje. Ayike igalofu umnganami. Igalofu mnganami angeke ngikwazi ukudlala nawe wena unamali ngawudlala noma wakho ngoba yena uhlezi available emtuba. So lento egalofu ngamane ngenze noma wakho hayi na wena uyacasha futhi uphithiza kakhulu ngama GD6 abantu. Nakhona umnikazi we GD6 ayikazi ikhulunywa indaba yakhe ukuthi
wena uproud ngothi wabhebha umkakhe. But we will just keep quiet because everything is still soft and making you happy where you are. But lento yokucathamela abafazi babantu nayo. I'm just watching. I'm betting mina. 5 years ngeke uphele. Ungaxabananga nalabantu onabo ngeke uphele ngoba inkinga yakho uphinda uqhanyelele kwabafazi babo kwesisikhathi. But it's okay. Mina I would just warn everyone that is close to you ukuthi vele okungcono abavele okungcono bephile nawe but bengakusondezi phambi komndeni nabantwana ngoba uphinda ube nonsense ebaleni wena. That one is clear. Yeah. So it's okay. Let's just talk like that. Then keep quiet. Uthi kufe mina ngalo mzuzu akwambulala nomalimakho alala noma wakho. That was the first thing that you were supposed to do to kill your uncle who slept with your mother. But awukwazi ukwenza lokho. Wenzwaphi lokho akuzwaphi phela kwangafanelanga ukuthi uhambe emzini yabantu uyobatshela emzini yabantu mawufuna ukuhlala nabo abantu ukuthi hayi manje mina nginenkinga ekanje. If wena awunayo isecret ngabanye abantu bekufanele wena uprotecte bonke abantu phambi kwabo ungabashayi kanti banaso nabo imfihlo zakho. Thank you. Awaphelela amabhomu noma ufuna ngidedele more. It's okay. I will tetela them more. Understand? I will tetela them more. How bad? How? Usasend screenshot. Uzosiphika musa. Sibambe lapho screenshot. Mina I would say akuvele kurelax nje empilweni yabo. Singayenzi lento yokuhlohla abantu sithi ababulala obani. Singayenzi lento yokuhlohla abantu sithi ababulala kanti wena siya uyazazi ukuthi uyazwela. Uyashesha ukuzwela ngathi uyisifebe yazi abantu bangakuza ukukhuluma ngekwintiza la. Nibaningi nikhuluma kakhulu la social kodwa niyashesha ukuzwela. Ngono na mina hayi ukuthi ngiyazwela. Mina ngibone iphutha lokuthi hawu ungaxoxelwa indaba embi kanga yabucayi hawu yabalimaza abantu abaningi. Ngasiphilisa isizwe ngasehlisa ngoba ayikho into enhle njengomntwana okwazi ukuzehlisa. But when uphusha uthi angilinyazwa ngibulawa bloody msekeseke your bloody shit cala ngilala endlini ezinja mina bafowethu futhi ngisasho namanje babunala Khuzani Mfampongosi ma Blue Nation bantu abathanda ubabunala ngehlela ngezansi ngempela nibakhulu nina. Mina nje yobe ngehlela ngenzansi futhi angiyisola ukuthi ngixolise kuKhuzani angiyisola ukuthi ngixolise kubabunala angisoli nje futhi ukuthi ngizehlise na kuma Blue Nation ucaswa kwema Blue Nation ngikuzwe konke futhi ngakwamukela indlela ebese ningibhoga ngayo ngenxa yokucasuka kodwa futhi ngizonikhombisa ushintsho kuloko enikhale ngakho. Sengenzela nezitha zenu nje zingalokothi igiye ngani. Angifuni ukuthi ngibone izitha zenu giya ngani this time. Mawuthi khona izitha zenu kade segiya ngani ayingazwela ngoba angifuni nesodwa isitha senu sigiye ngani ukuthi hayi wanlana lo Putin what lutho nje. That's why every time anibona agiya ningikhumbuze mina nithi Putin nabo sebagiya mina ngizobuya nginitshela ughost eniyibo ngithi ningama ghost nina bese ngiyithulela ngenzela ukuthi nje zonke izitha zenu zinicrown nezinitshengisa ukuthi hayi ningamaghost ngoba yazi ngenzela bonke labantu abakayikhonjwe njengalo la emva kwami mfanele ehlisa umoya angakayi AK47 ngoba uAK47 akakaza personalize izinto. Kuyenzeka nje akhuluma nayo sehlohliwe futhi uyambona mayeseshintshile ukuthi akasekho ke ngempela ke kulento.
U-AK47 unokushaya aphinda akuncoma aphinda ahleka aphinda enzeni akusiwo umuntu othu personal lo munye nje uyilento ayiyona uthi akubulawa abantu ngoba ufuna ukugqisha le nkulumo akhuluma ngonina ayithi umyezo uyablida unenkulumo eningi kakhulu ayikhuluma ngonina ngcono mina ngatshela ipublic nje ngathi alahle emgodini mina kwathiwa hawu lahlwe emgodini ngaphinde yaqhamase ngiphethe isijumba semali ingane lahlwe emgodini ha mangabe intandane ikwazi ukuphakama futhi empilweni yini engakuvimba wena yena ukhuliswa uMadladla but still uyamnyela uMadladla ekhambeni ukhuliswa uMadladla kodwa yabo ilento ebuhlungu ukuthi ungaboni mawuhlangana nomuntu ongcono bese unyanya lo suka kuyo ke wakuthwala usahlupheka don't do that nonsense umyeza ngicabanga ufanele afunde umfundo lo mfana umfundo phela lo uzalwa uMadladla uMadladla iqhikiza lelangapha nje ngezansi la KZN umyeza fanele afunde ukuthi uma uke waphila nomuntu noma ngathiwa sekube nokugejana naye vele uhambe nje ngokuthula ungalibeli ummemeza ngoba njengoba ummemeza ngathi usuzonda nalabo abaphambi kwakhe ukuthi awubamthandelana ngathi anganyanywa yiwonke umuntu ngoba unyanywa wena angesikwazi ukwenza lo thina we don't buy feelings for people if wena uyamnyanya unzama you should just hate unzama and leave us outside yabo that's why mina mfethu ngiyaxabana nabantu kodwa hayi ukuthi ngithi abantu abaxabana abazwana nabo abaxabane nabo no yabo you don't buy people to hate people but hate people on your own so that these people who love people can continue loving people when uyathanda ukuconnectisa kulo bluetooth wenzondo yakho and we are not ready to pay don't stress you won't pay actually couldn't connect disconnected sashi speaker sama China ngeke dlale wena uyasinyela all along impilo iyaxoveka social media yaxoveka wena if phela awuxovi ngabe noThamara kakhalanga ngawe egcineni let's talk about uThamara umuntu wesifazana okade seceleni kakhulu wagcina eqewula ngawe kwayona le mali le kade kuthiwa yamsela umfazi womuntu mina I know if ingaphelelanga la ku uphila ngayo leyo mpilo yebhakede wena anything a opportunity you grab quickly because you have nothing for a living but only this social media and the prate fear only mina ngcono I'm making an income ngiyalizwela igolo lika Madladla ngcono thiwa akayanga ngama periods ngekhatha ezolala na ngoyihlo ngoba uyabona ukuhamba kwakhe kwi ovulation stage waya kubabakho wayenza inkinga ubuke nje ingane kaOmothos esiphethe manje ingakifaka imask usabuthi bazokubona ufana noOmothos uma wakho engasondini wemyeza la koOmothos wasufana ngani umfundisi oxoshiwe khona inkosi ayifihliwe nowafana nomfundisi wayexoshiwe I'm just asking angilwi mfundo amtshana I'm asking because leli iqhikize luMadladla sazi phela kwenzakalani phakathi kwakhe noMothos nasenifana kangaka Ayibuthayo ngiyahlupa ngeke. impi lento asingathi ngathi idede yalazi lidede ngathi idede Ngeke akulungi lutho. Ngithi ngiyaziba ilutho. Akulungi lutho la. finance noOmothos idede mfeni ngisho ismile sakhona sithozi sathi amasimba ebheke engqudla onganyanya akufuneka kodwa empilweni ube nesicwacwa nje ukuthi uzuyifihle ngemask ngoba wena unesicwacwa phela asikho isidingo sokugqoka imask noma uyokwenza kahle emphakathini yabo njalo ukunikela yade kwenziwa kwamakoti befaka nje afi imask engayifakanga nishaya izandla ncoma but ufaka imask ngoba kunenkinga enkulu phekwe ekhanda lakho
thina inkinga inhlamba nje mina ngiyaziwa ngisho ngihamba emall kuthiwa kodwa hlatshwa wazosithuka yini ukusithuka kangaka ngihleke nensizwa ngicokolwe ngihambe yabo ngithi ngiqhamuke emall kuthiwa futhi ngumlandeli wami ngikhipha imali ngimupha umuntu awu wena nje hayi uyidede nje imbi lento hayi wena sudlalela umsuni kaMaskandi ngquza kanyoko sibona la sicasukile uzosifayela ingquza kanyoko la ku WhatsApp sethe umakoti athengele uPholo sefuna leli Pholo ayelifuna kuThamara yabona mayesethi umakoti athengele uPholo sekuphushwa le content kaThamara phela sethola into azonijaha ngayo game 2 masishane uyashesha lo muntu somathuba yey kodwa ngiyazi nizolithenga nina ngoba nifuna ukugcwalisela mina angithi njoba dethenga isixuku lesikakhuzane befuna sibuye page lakhe ezobe sesifaka ngekhanda entweni mesathi nganilwela kukhuzane ngenani nithenga iPholo phela leli Pholo kahle kahle fanele lithengwe ama Blue Nation mawubheka kahle fanele be careful leli Pholo fanele lithengwe ama Blue Nation akekho ozothenga leli Pholo ngaphandle uthi hlanga nama Blue Nation yena usefuna nje ukuhijack ama Blue Nation thawathenga iPholo yingakho bewangcence ngena phansi kwami nokhuzane wangcence indlela akafuna nimbonge ngayo ukuthi nithengele leli Pholo amanye ama Blue Nation niyothenga iPholo laphana mina ngiyanithemba mina ama Blue Nation ngiyamcelela ngoba uke wama yena nani mzameni ngaleli Pholo please iyona ndlela vele aphanda ngayo bengicela nimzame ngaleli Pholo as a belief ngiyanicela ama Blue Nation ngiyanicela ama Blue Nation ngadinwa iyo into engamane nilokhu iyo into engamane niyenzeke manje ake kuzanywe ukuthi ithengwe iPholo ma Blue Nation ngicela nje at least ake nizame ngempela ukuthenga leli Pholo leli ngiyanicela ama Blue Nation indlela enginikhonze ngayo ayilana ngiyanicela ama Blue ningadinwa imina ocelelayo imina ozithobayo ohlatshwayo yasazi isimemo imina ozithobayo nangu babakhe mayephika kasho kodwa uyalibona ikhehle lidonsa ngo DNA wakho umuntu uthi leli laba ay ngeke noma kuthiwa izinto ziyafana laba phela eSouth Africa siphuza ukulazi iqiniso kodwa laba ayingeke babhemi aniphinde nibhekisise kahle phela ngeke sikukhulume konke akusizi konke kodwa esikubonayo ukuthi singakukhuluma sokukhuluma laba anibhekeni kahle kodwa mina khona into engifana ibone okay no it's okay I was just passing hayi uyena ukubeka hayi yini ekhaya lapho like father like son hayi mfana hayi ambuyolala kambi ngako bezonda imashoni mash koza akakaza ethanda imashoni mash wayehlabe ihlikiza yini ekhaya lapho ay hayi mfana hayi right yeah right khamba kanjani no sengisebenzile bese nginivalelisa nje ake ngivalelise namhlanje futhi ngiyanithanda nonke niyazwa hambe uyolala mfana anilaleni ngomusa siyavuka ekseni ayikho inkampani engavali vala ke ungifonele